yabo umbeke eqonde ngqo into engiyithandile mina iyodwa ukuthi into eyenzile igcine yenza nabaculi bakwazi ukubeka iside labo yabona mina ngiyengithanda mangabe uzofika ungixeke ebese nami ekungixekeni kwakho ufika uthi hayi ngeke emcimbini kaMkholo basafika isound ingakhali kahle yabo ebese nami sengibuya ngizothi hayi phela kahle mina mangishela umcimbi kuke ngamina engixhuma isando ngisuke ngiqasha umuntu oxhuma isando kwami kusuke ukuhlela umcimbi mina ngisuke ngiqasha umuntu oxhuma isando kahle la into kumele siyenze kumele sigcine umuntu oxhuma isando yabona mangabe sekunabaculi isebekwazi ukuyidefend into eniyishoyo okuchaza ukuthi ngamkele iphuthu sukulibonile once ngafuna ukuyidefend into eniyishoyo wena ngafuna mina ukuthi ngiyidefend mina ngixeke omunye umuntu owenze leyo nto okuchaza ukuthi lento eyibonile ngicela iphutha kuyona iqiniso limlapha once mina wafika kumina wathi kodwa emcimbini ombuso amaciko kwakumnandi impela kodwa ihlale sasihleli izona zayivoshoko ebese ngibuya mina ngizothi kuwena lapho ngaxeka umuntu wefinish ungaxeki mina okuchaza ukuthi wena iphuthu libonile leyo kusengiyangisiza nami ukuthi lo muntu wefinish ebengimqashile angimtshela ukuthi nesiyenga ngilethele ihlalo eyibhodlokile ngithi lokho sekwenzani sekwenza ukuthi kujabula abantu ngendlela ehlukahlukene nomculo uma ngabe uzofika kuyena uzothi ubasket anguzwa lapha ethi hayi phela mina ngidlala ubasket okwami udlala ingoma leyo ngitshela ukuthi mayisebuyele estudio lo muntu omdlalela ubasket akamtshele uthanda ungathandi uzomtshela lo muntu omdlalela ubasket uthi ndoda basket wakho awuqinisana uma ngabe ngayela umuntu kaBasket uzotshela uproducer unyusa ubasket ngeke ngamtshela uproducer uyivezile leyo nto leyo yabo so leyo nto mina iyona engigcine ngithi hayi leyo ngiyayithanda ngendlela yokuthi lokho othi wena ukuzwa kahle kugcina sekwenza nabanye abantu bekunakisisa ukuthi ngempela kahle akuzwakala ebese kwenza umnikazi wakho ukuthi improve khona hayi ngikhaya ngiyabonga kakhulu Hayi ngiyabonga kakhulu ngiyacabanga ukuthi ngiyacabanga kakhulu mahle lawo mazwi lawo mapholoba ngoba into eyinkinga siyalibuka thina ibhola kodwa ukhoshi usuke engaboni lento esiyibuka ngaphandle so lawo mazwi wanikeza uMvelase I think ahlakaniphe kakhulu futhi akhona abakhayo nathi nje sihleli lana sithanda ukumlalela uMvelase akhona abantu kufanele bakheke emqondweni yabo ngoba khona abantu abanye abangakhekile emqondweni yabo noma engizothi mabephuma emakhaya